Ngibingelele babukeli emakhaya belela phansi kohlelo umgwazela. Babukeli emakhaya belena ingwe edle ezinye ingwe. Babukeli ke namhlanje ke sibhalele ubaba la. Wathi ucela simsize nango umfana ababemcelile ukuthi azobashuthela umqimbi. Esengasabuyisi ivideo, esengasabuyisi nezithombe nama-album. And into ebuhlungu ukuthi imali umfana ye-deposit wayithatha. Kodwa ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi, angile ngamaningi. Bengicela ke sinikeleni khona. Before sinikeleni khona ke bengicela ningakhohlwa ukusubscribe, ni like and comment. Danko. Ngibingelele ohlelweni ngibhalele ohlelweni ngibingelele nguKhuzwayo igama lami ngomsawe wenkosi Khuzwayo la ngangi undodakazi wami lo enginaye wayenomshado manje kusho ukuthi ngase nama ake ngifake nami ezivaneni ukuthi ingane yami nayo ikwazi ukuthi ibe nevideo I mean ama-DVD kanye nelokhuza kanye nezithombe. Wayezozenzela ke mina ngaze ngithi hayi ngiyacela ngane yami ngoba labantu mhlambe ababizi bona kakhulu. Iyona nto engakwazi ukuthi ngikwenzele yona ngoba anginayo enye imali isithe iyasebenza. Manje ke ngaze ngithi ke manje indodakazi yami iyasekujabulela lokho njengoba bayo ngoba phela isiyangishiya isiya emzini. Ngase ngibhalela kulona ke uhlelo ngibechazela ukuthi lo muntu lona manje sekunesikhathi over 3 months manje ngilo siyamfonela kubanjwe intombazana ucingo ethuke nanendodakazi yami nami manje leyo nto kawuthi sengize ngakhathala ingakho ngize ngabhalela kulona lohlelo kuba alungisize ukuthi ngiye yona le ndoda le ngoba manje ngiyabona ukuthi mase ngifike ngedwa lapha mhlawumbe ngabe khona olimalayo kulimale mina ngilimalela into yami noma kulimale yena bese ngiyaboshwa. Ingakho ngibhayele uhlelo ukuthi alungisize luhambe nami njengamanje nje sekuyiseduzane masehla nje la ngendlela sobe sesifikile khona ke kuona lo muzi loyo lapho lo yena uyibhungu nje lala endaweni engimaziyo ingakho ngangimthembi ukuthi noma imali iphume iye kubantu bakude ngoba mina ngiyamazi indodakazi noma emazi kodwa akajwayele naye mina ngiyengithanda ukuthi ngibathuthukise abantu endaweni ngoba nemisebenzi ayisekho. Ingakho ke ngila kanye nohlelo lokuthi ngibonga ukuthi lufikile nalo uhlelo nalo lwangisiza ukuthi ke namhlanje nginethemba lokuthi uma ngabe imali yami ingabuyanga fake kube khona okubuyayo okuyisibambiso ukuze noma mhlambe uma esenayo bese ke nami okungenani uma engayibuyisa imali nami ngizothobeka enhlizweni yami ukuthi nami ngikwazi nami ngidayise lezo zinto lezo lezakhe ngikwazi ukubuyiselwa imali yami uma yena engakwazi ukuthi engibuyisele imali yami. Ngamnikeza 2500 wayebize u5000 kwakuyi-deposit kwase-ke kwakufanele ukuthi futhi ngiphinde ngimnikeze enye imali. Nginayo enye imali hayi ngoba ngenayo leyo gcina ngangiyibanjiswa ukuthi fanele phela eqede ebese yangivezela nami ngijabule ngithokoze ngomsebenzi wakhe bese ngiyamnika hayi ukuthi nje ngimane ngisuke ngiqede. Ngiyabonga kakhulu ohlelweni. Hayi khona la uhlala phala siyakhona nje hayi kula nizwe kahle Hayi. Hayi inkinga baba soke size ukuthi usiphatheleni uba hayi nami impela hayi kade ngimfonela hayi lutho akalibamba ucingo lutho manje sikuze kwaba ngize ngithi hayi ngibona ngithole nini ikhona la. Okay. Ikhona la. Ikuphi baba? Hayi la phela manje iminyaka isimningi Uthi iminyaka isemningi. We hayi mina Khuzwayo yawu Khuzwayo yawu unjani ndoda Bafu unjani? Ya ngiyaphila unjani? Phela manje phela ngagcine wena ungenzelile. Samba no baba la. Samba ngaphansi kohlelo umgwazela.
Obaba bebebhalele thina kuthiwa banenkinga nawe angazi ukuthi-ke mhlambe ungakwazi yini ukuthi uvule igate ukuze sizohlala phansi yonke into nje siyichaze kahle ukuthi size ngani. Uyena lo baba. Awuyena impela lo. Okay. Ngivele ngivule igate nje madoda. Amakhamera ayaphi bona kwenze njani? No mfethu phela uhlelo. Bafone babhalele Mina uhlelo. ngibacelile bathi bazofika namhlanje. Manje ngase ngithi-ke nami ngize ngalova ngisho emsebenzini. Ngenxa yokuthi nefanele ukuthi ngifike ngizokwenza ubulungisa. Kunini kodwa mfowethu? Yazi nginazo isikhathi sokudlala. Kunini nazi Ima mfethu imali lento esiyenzayo wena uma ukudlala. Imali yami le. Ngaze ngakunikeza uwafu wayo le mali le. 2500 nobize 5000 wonke. Cabanga manje manje. Buka mfethu suya. Phela indaba ungavuli mfethu ukuze sikumemeze. Labantu lana Angikwazi ukuvula amakhamera ayaphi bona. zibonje bashadile ngempela. Manje wena manje indaba manje lento. Manje lento besingeke sikwazi ukuthi mhlawumbe lapha. Avula lana ngene ngaphakathi. Vula lana ngene ngaphakathi. Mfethu uvula umnyango. Phela kwakho. Ungayenzi mfethu. Ibafethu. Okokuqala nje yabo nje nizongimoshela iprofile yami ngumuntu osebenza ngabantu. Mfethu. Bathini nomakhelwane? Ima. If uthi wena sizokumoshela iprofile yakho bekumele usivumele singene uthule usidedele ukuze omakhelwane bangeze ukuthi kahle kahle kwenzakalani yabo. Nginivulela nize ngani? Cha ngithi sokuchaza mase sifike endlini. Angithi yabazi usisi nobaba. Kunini Awuzobuza ibhasibhaliwe. Angachazela nje. Yabo Cela ungena-ke Yabo yena uyaziyo ukuthi sizeleni. Wazi kahle ukuthi ibhizile ngani. Sayikhuluma nawe. Yabona mina Ima. Yabo ukuthi manje Baba. kulungile. Ungayihlisa umoya. Lalela mfethu. Angithi wena ubaba noma uyabazi. Ngiyabazi. Besicela-ke ukuthi usivulele singene ukuze sizokuchazela ukuthi kahle kahle size ngani. Uyabobuka manje. Usesihlahlela amehla umakhelwane. Vula phela la. Yabo. Sebezoza sikwazi ukuthi siphumele ngaphandle. Cha idinga ukuthi singene ngaphakathi sihlaleni phansi sikhulumeni kahle njengabantu abadala. Yini manje Imake mina ngeke athi ufika kwami mina ngakumisa eminyango kanje. Make singakutshela nje ukuthi kwacrash i-hard drive. Kwakumele ngenze njani? Cha phela lalela mfethu. Sidedele Mina singene kuze sikhulume kahle. Lento yenzayo ayikho right. Vula la singene la sibona la. Hey. Yabona nje. Vula la. Vula la. Kodwa yabona nje lento oyenzayo baba. Lalela sakuncane lokho. Yabo lokho. Baba relax. Sakuncane lokho. Relax baba. Abantu basangabona Relax. phela abantu. Bekubona ukuthi umuntu onjani. Manje nizongena nonke phela lamakhamereni. No inkinga asibhemi yabo. Phela mina ngiyabhema mina Hayi lapha. mfethu ngeke sicela usicabangele. Mina niyakwazi ukungicabangela nje baniqhamuka namakhamera. Hayi kabi mfethu sicela usivulele mfethu. Hayi yabona nje kodwa baba lento oyenzayo. Asingene. Ngena. Ngena sikhulule. Yabona ke. Ngena. Baba ngicela uhlale ngapha. Ngahlala phansi. Ungazi iphazamise le. Cela nihlaleni ngapha. Okay. Yeah. Cela nje baba. Ungayiphazamisi lento nje. Ukhululeke. Sokusothela nje into yakho kahle kamnandi. Kungangcono. Yeah, okay. Bafu, khamba kanjani? Okay, cela uqale mina ngiyithule, mina ngingwenye edlezini. Ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Yebo. Ngibhalelwe ubaba la naye usisi. Yebo. Ngithemba ukuthi uyasazi isitori sakho. Okay, before mfethu size siye phambili ngibengicela ukuthi singaqale kuqale understand istory ukuthi simi kanjani. Bachaza iside labo, nawe uchaza iside lakho. Mase siyabona ukuthi simisa kanjani. No asinankinga nembombozana yakho. Ibhayile zangoma. Kodwa uyayibona. Ngikushika lo moya manje. Alright. Okay. Baba. Bengisacela ukuthi indaba uyiqale eqaleni ukuthi umfethu kanjani usilandise nje istory sonke ukuze sizosizwa si understand ukuthi kahle kahle kum kanjani into yakho. Noma kuzochaza noma kuchaza untodakazi. Hayi kuhle lokho ngizozama ukuthi ngichaze. Okay. Ya ngoba phela mina engakhipha le mali ukuze ekwazi ukuthi engishuthe njengomfana engimaziyo wasendaweni ujayi yena uyashutha wenza yonke lento. Nanetho ngase ngithi ngase ngiyamcela. Hayi ngoba kuyena yedwa kodwa ngoba ngangenzela umuntu wangasekhaya ukuthi naye ekwazi ukuthi nemali ngimlungisela. Umfakele isimo. Yebo,
manje hayi yena wajabula kabi manje ke ngase wathi into akazongenzela uma bekushada undodakazi wami usisi Yeah. lo sihamba naye. yeah manje ke ngithi ke mina hayi ndodaka uzozaka uzongishuthela kungabiza mali ngambizela kwami hayi wafika ngempela hayi saxoxa hayi umuntu nje ohloniphayo Yena, omuhle wayibiza emalini. yebo wangibiza imali engango 5000 isiyonke Okay. usho ukuthi ke waseke ejika ke ngizomdepositela ngoba ufikile ngosuku lomshado Oh, imali, wenzile umsebenzi Cela kancane Yeah. nje, kancane. Singagagameli, singayi ngamandla. Siye nje kahle. Umfowethu wayezokushuthela kwakho. yebo umshado wendodakazi yakho Okay, navumelana ngosuku ngosuku nakho konke wafika. yebo Konke wakwenza kahle. wakwenza phela Phoyini ke sibeka lama ukuthi konke wakwenza kahle. ile nto ke nami ngoba phela manje yena akasayibambi ingcingo zami Yini? Noma indodakazi- yini ekubalekela manje sengasayibambi. nami le nto ke phela Angithi washutha. impela Okay. impela Okay. Wena okuzele lana ke yini? ukuthi ngifuna izithombe kuqala noma leyo video leyo esathembisana ngayo bese ngiyamkhokhela imali eyasala Wena imali uyiphethe. Lo anginankinga ukuthi Eyasala. ngimnikeze ukuthi manje usengihambise kakhulu noma ngimfonele ngithi ngifuna ukumlethela Story kahle akwazi ukuchaza lesi story umfowethu wayishutha yonke into kwaphelela. Yebo wayishutha kahle yonke. Inkinga kanti yini? Akasayiphendula ingcingo izithombe akasayilethe ngcono abuyisa imali. Washutha azange asakubuyisa izinto zomshado. Ivideo, izithombe, ama-album konke lokho. asidalutho Mfethu, kwashaya uyabezwa ukuthi bakhala ngani usisi nobaba. Ngiyabezwa mfethu. Mfethu mina ngokubuka kwami phela bona bama-customer kuwena. I-customer always ngaso sonke isikhathi lihlezi li-right. Even if noma li-wrong li-right. Ngobani wena ulwelani ulwela isinkwa sakho ukuthi sihlezi sikhona. Noma kuthiwa obaba benza noma yini bahlezi bazothi asibizeni sibanibani. Okay. Ngicela ke mfethu njengoba ngifuna naloko uku-understand before uchaze sakhe istory. Okay, sengicela ke nawe ukuthi ubeke sakhe istory ukuthi wenziwa yini ukuthi baba ungayi-anti i-call yabo kwesinye isikhathi uyi-anti kwesinye ungayi-anti and ubabalekele. Ngicela ungichazele nje. Hayi no into yokuqala mfethu into engayisho. Bangiqasha yabo first thing nje. I-price abayibeke etafuleni akuyona i-price esasivumelane ngayo nabo. Ngoba u5000 ngangisuka ku10000 kahle kahle. So ngenxa yokuthi vele umuntu wasendaweni Imake mfethu u10,000 ukushutha. bengizoshaya nje i-video plus nezithombe yonke into ngi-edit ibe full package ngo10k. So ngamzwela kuba yabo. Ngamshuthela ngawo lo 5000 wangineza 2500. So uma ngineza 2500 ngathi angizomenzela because vele nami ngisayiveza. Yeah. Yabo. Awushaya umsebenzi uyazi ke nawe ukuthi imshini lesiyisebenzisayo sometimes you win sometimes you lose. Yeah. Yabo. So mengi-edita Cha phela ngeke ugembule ngelokhu njana zababa. Ngicela uqhubekeke istory. so mase ngi-edit i-project kanti ifile izovele ishawe i-virus angiyi-installanga anti-virus ngamtshela ukuthi ingcingweni basasifonelana. Okay. Yabo. Wagcina sengithuka kubaba nani nani. Iyona i-reason yokuqala yenza ukuthi ngingawa-answer ama-calls abo. Yabo. Manje ngiyaxakeka mase sezongizela nani manje namakhamera nani because into ekade sayiqeda leyo ikhulu. Imali ingakuwena. I-deposit ingakumina. Okay. Okay bafo-ke. Asike lento sike sindlale nje la etafuleni sike sihlaziye kahle. Let's say wena wosisi. Bona bawena. Banenkinga le ebhekane nabo. Wena ungenze njani? Yabona lo mbuzo mfethu akuthi angaze ngibhekane ne-situation ekanjalo but njengoba befonile bakwazile ngithi ukuthi befike nani bahlulwe yini ukuthi befike straight sizokhuluma kunokuthi bezoqhamuka namakhamera nginomakhelwane mfethu ngine-profile yabo so manje mase seniqhamuka namakhamera
and then ngiqhamuka nje Manje ngizomciciza angi-understand situation Wakade ungacabangi lokho ungaphendula iy'ncingo zakho. kufanele enze kuthini situation wena awukazi zenze Ungatholakala emafonini, ifoni iphendula intombi yakho isithuko. uyakwazi ukuyenza kuthini Ima-ke mfethu kwenzeka kanjani ukuthi kuthukeke ama-customer? Kubantu abakulethela isinkwa bagcine bethukeka. Uyacabanga ukuthi bayoke baqashe ngelinye ukhona ilanga? ubufakazi baleyo nto leyo ukuthi ngakuthuka Intombi yakho yasithuka esibiza ngamasimba sibiza ngakho konke. sazi manje ubani mina wabamba ifoni yakho ngingenaphi-ke nawe phela nawe ngake ngakuthuka nawe ngoba phela ngakuchazela into engakuchazela yona ngakuthola ukuthi kwa-crash i-hard drive but ngizozama ngazo zonke iy'ndlela ukuthi ngenze iplan yokuthi ngiyi-backup yabo. Okay, ima-ke mfethu. From isikhathi esingakanani umcimbi wobaba nosisi wenzeka? Usunesikhathi esingakanani? If I'm not mistaken ngicabanga into ya 3 months back. Okay. Yeah, 3 months back. Okay. From lo 3 months lo wena ayikho nje nento encane nje ekuthintayo noma nento ekudlayo ukuthi nginemali yabantu and futhi nginomsebenzi ekumele ngiuhambise ebantwini. Ngazama ngazo zonke indlela nami ukuthi ngilonto nje ngwa-backup ama-files. So angavela ama-files lapha. Ngabuyela back kuyena. Usho ukuthi ngiqamba amanga ngamfonela ngamchazela i-situation ukuthi ngibhekane nani kahle kahle. Wangithatha ngibhekisa le hey ndoda ngifuna imali yami kanje ngizobe sengiyithatha imali ngoba sengayisebenzisa already. Uku-installa kwaba ama-software lawo ngisuke ngi-editha ngawo adinga imali. I-program le eyoku-edit rana online. Lalela. Yabo mfethu lento oyikhulumayo. hayi mina ngiyaqala ukuzwa Abahlangene ubaba nalento oyikhulumayo. futhi ke lokho ukuthi ndandaba Abahlangene nabo lokho. Ukuthi and futhi lento oyikhulumayo amanga lento ukuthi kanjani online. Amanga lento oyikhulumayo. Wawukubi manje senza ngizothamanga manje angisa-understand kahle nizengani vele. Lalela mfethu. Ukuthi ubuyise imali. Kumele wenze okugodwa. Kodwa but isikhathi sami ngeke ngisemsebenzini. Mfethu. esethi isikhathi Ima-ke wemfethu. lesibheke Yazi la into ebalekile kakhulu. lazima mayifonela Yes. La into ebaleke kakhulu between kosisi nobaba. Bafuna leya lo lasuku liya. ngiyikhumbuza Bona abanendaba nemali. Bona bafuna leya nto le ababe kudingeka lo msebenzi wawuqashelwe wona. isazoba nabazukulu la ngoba uganile umntanami uzala ingane laphana zizobuka kuphi zozwa ngendaba umshado kanini bebonaphi izipho na ikhumbuzo Nawe manje asenaso isikhathi sokulela isikhathi. Imano. Cela nihlaleni phansi. Kanti nizake Imani. hayi bawongi esizwe usiphathelile ayisizwe usiphathelile awube Webafu. Bafu. Ngicela ungizwe kahle. ningakwazi ukucisha amakhamereni bafethu. Lalela. hayi fayilo Lalela ke ngikutshela. bacelile laba bantu ngoba manje uzungikhathazile Ungeke ukwazi mhlawumbe ukubuza wedwa-ke mfethu ngoba phela sijwayele ukukhuluma babe kuphi angifuni ube namanga yabona into engifuna ilokhu idlali ukuthi ube namanga shuthi yona-ke ividiyo senze njani? wena umuntu onamanga washutha khona ungishuthela lapha ngoba phela angiboni lutho mina Wemfethu. angiboni lutho phela Okay. Ikuphi-ke mfethu ozokwenza? angiboni lutho Ozokwenza manje. Awukuchaza. wafika impela amakamera angazi noma wawushuthile noma phela amabhetri noma kanjani uyabona imshini usho ukuthi ngavele ngwesita isikhathi sami oziphi phela izinto Ima-ke mfethu-ke. Apha amavidiyo bakho. angithi ngiyasho nje ukuthi kwakrashile hayi manje lento izoyibuyisa Ima-ke mfethu. Okay. Izokuvezela. Angithi njengoba usichazela ukuthi kwacrasha i-computer. Okay-ke mfethu. Angithi awusadilivanga. yeah. Okay. Sicela-ke ukuthi-ke ubuyisele imali. Ngeke phela imali uyithathele into engekho. Iqiniso nje ilelo. into engiyinkinga-ke bafethu ngamanginayo imali iyona indlela engiphatha ngayo le so izinto njengoba zistakile ngizobe sengiyithatha Bahlanganapho baba naleyo nto. Wena lokho bekumele wena ukhulume nobaba wenza ama-arrangement
no sis no baba. Bekuzowenza nini ama-arrangement njengoba sebeqhamuka nje sebezoqhamuka nabantu Ngeke sekuphele 3 months. Sekuphele 3 months. Uthatha how many months kanti ukulento nje uku-edit umsebenzi? Kanjani? Ngoba phela angithi ngashutha. Bese sekumele ngihlanganise kusemele check wonke ama-clip ukuthi ahamba ngendlela yabo phela isibhetha ukuthi ungenani ngiwelwe imali yami uma ngabe kungenjalo ngizothatha izinto ezokwazi ukuthi ngigcine lapha uzube nemali hayi uthola imali manje lalela ke mfethu yabona ngizoyiphatha yabona ke njengoba ugoloza ukuze awuthini lo yabona nje hey baba hlala phansi kuleyo baba hlala phansi ngiyaphumela nginambaza imali lalela ke wemfethu imali ibalala wena baba cathi uyindwe baba cathi uyindwe hayi ngedlale wena awubona wena usithula awubona wasithula izinto zethu ngeke uzokhomba kanjani imali baba lalela ke mfethu lalela ngifuna ukusondela kuwena la ngoba ngiyakubona engazuthi unokukhomba umuntu omdala ngomuno wenziswa yini lokho no ukuthi manje noma uhlanyiswa ile mopho egcwele ikhanda ngingenapha manje kahle bakusindizela amamopho noma benzela indaba yethombe la so ibamba ngempama iqathakele le mopho hayi okuzame lokho okuzame thula uzobona uzame mhlawumbe nampela nginayo backup ngicela mhlawumbe yini ilalela mfethu asenzeni into elula sicela ufonele i-backup yakho la into engahluphi kuyimanje into engayenza manje foneleke mfethu hayi khuleka umuntu phela number mfethu i-backup yalo miyeke baba abazokusiza ukuthi into be-backup yalo usiza ukuthi angithi nawe ufike backup yakho la nama ngibe nabantu abazokudefenda mfethu ngoba nakho wena ushintsha manje wosifika backup yakho wena mfethu awuyenza lento nanaba backup bese bakubackuphela masewenze kanje njengoba ukhomba umuntu omdala ngomuntu ayike yabona wena la angiphumi ngenalutho la ngiyakutshela khona uwenza awubazi abantu awubazi ngizobamba inkunzi la akubamba inkunzi wemfethu wena mfethu awubachazeli futhi awu-explain kubona ukuthi ubuhlaleleni u-3 months wonke angazi mhlawumbe sekumele bethu angazi kumele ngiyichaze kangaka cause sakhuluma nabe efonini namanje futhi ngiphinde ngiyabachazela into eyichazayo imshini istakile wemfethu yalento famba ichaza yalento famba ichaza uthi hayi kuthi madam noma lalela into ayikazana unama abantu kwayalelo kuzechacha mina zamaka ukuthi ukucheck kodwa nje yatshela lalela wemfethu yazi asenzeni njani asenzeni into elula engakhulumisi sicela urefund back obaba nosisi imali yabo angithi uhlulekile ukuthi ubanike ivideo nayo into ngabenza ukuze bakunike imali yakho ngithemba ukuthi baba makuwukuthi ivideo uyayikhipha nizomnika imali yakhe angithi yeah that is right yona into esifunayo ingakho samqasha lo muntu lona okay uyazi nje mfowethu mfethu uyazi nje mfowethu
Uyazi. Hayi nange sahlaleni phansi kusho ukuthi uyathembisa ukuthi Ayikho umuntu uthi asekade kanjona into kanje. Manje phela shuthi ayikho into ezolunga la. Akazi noma drive uma bemhlala ke befile na yonke lento lena uthi manje akwazi manje yinto eswedla lapha. Ngeke la ibalele. Ethama ngathi ucela uhlale phansi bese ukhumbula ikephi. Izovela ithombe zami. emfezini Ah yabona manje udlala ngami wena. Hey baba wala ngithule. Baba. Udlala ngami baba ngithule. Thama cela kancane. Baba. Time. Wemfethu. Wemfethu. Ngilimaza time. Imake. Imake mfethu. Imake time ngicela wehlise ngapha. Cela wehlise baba lapha. Futhi sengifuna ke manje sikhuluma into ephelayo. Ngoba futhi ngithola imali yami kuze ngizomyeka. Uyezwa ke ubaba la wemfethu lalela ke bengifuna ukuthi ubulungise imake ngizwe kahle ubaba akazele lempempo osuyenza manje bengazele ubaba ukuthi ngixoxe baba ehlisa umoya ubaba akazele lente wena osulibele ukhuluma ubereleza la kodwa manje ukhozela isini manje baba imake ayapha amakhamera awenza into elula ke imake baba lalela hamba uchazela ingane wemfethu baba time angithi ngiyakuchazela ngokhulu ukuyithoba nginenkinga yemshini alright yazini mfethu asenze njani we baba nevideo nomali yami baba enza okugodo enza go okugodo 2 lokho angeke ngize ngikwazi ukwenza ngoba i-computer crashing ikhohla i-computer thina into esizele la i-video neyithombe ne-album ne-computer nani ubaba mayise kubuyisela imali esele ibalance yakho and kumele ngabe neyithomba zikho akho lutho kanti ine ya crash kwa crash u hard drive angithi manje mesishoot izinto siyisave ku hard drive lento ifana nefoni ne-memory card once i-memory card zonke lezo zinto lezo ziyacrash okay mfethu asenze into elula ke uyasipha imali noma cha mfethu anginayo imali okay ke kushuthi ke mfethu ayikapi ungangizwa kapi yabo and futhi ngifuna ukuthi lento engizoyenza wenze sure ukuthi before ngiyenze ngizokunika ithuba lokuthi uzama ukukhulumisana nobaba okay sibone ukuthi if bona hayi into zakhe ngeke ngidayise into zakhe we baba into zakhe ezibe nawo le mali konke ngihamba nazo la lalela la baba ngale walokho ngobambisa ngani ngobambise lalela mfethu makuwukuthi 2.5 awuphumi kumele sithathe something la endlini yakho sithathe futhi bayoyibeka ngithi uyakwazi lo baba bahlala phi hayi ngokhulu ukuyithoba mfethu lokho ngeke kuze kwenzeke imaki awume baba khule relax baba ngicela ukuthi uyidedele kuthina ke le manje lalela ke mfethu angithi ingakho ngisho ekuqaleni ukuthi ngicela ufonele i-backup yakho ngoba umshindo yalo gundutshana siyawuthatha i-computer siyayithatha awuthi sibone ukuthi la mfethu mina ngifuna ungibambe uzobona ayikho ikhamera la alright baba relax ubabwana noma isitsha transparency phela manje ngisho umuntu emazi kanti baba uma iqashela labo bantu bakhe lapha ngabe ikhona lokhu zamavisa ngabe ikhona yonke le imaki yas awalongiphoqa man yas
Ayikho into ezophuma la. Ayizophuma. Ayikho into ezophuma la. Okay. Phuma la le phone yakhe. Ngicela ungibambele lapha. Hayibo. Ngibambe. Ngicela udonse lapha. Ya, imana le phone yakhe. Na uthatha. Unekubaba uphathe umshini lapha. Iphi phone? Phone yakhe, eyakhe lo phone. Yakhe. Waza nduthathi sibambela. manje sholo ngazi ngalo zekhiphazi ngakhamba no 2500. Kumele ubanike wona. Kumele ubanike wona. Ubanike wona. Aliketelwe bana mkhuluma nebackup yabo. Kanjani? Beka la bamba nduthathi. Beka Efethu buya ngakaphela akakapheli. Ya khize kubamba. Sasa esikhaleni sikaTombela yazi. Efethu Abakhona ngo-2500 bathi lezi bayibona malini kumele wena ukube wena asajakelwana phela Ujwayele wena. Nakho-ke. Awuyalunga wena. Uyalunga wena. Wena uthuka mina nengane yami wena. Fonisa lamantombazana akho lawo. Fonisa abantombazana akho. Fonisa wena. Fonisa abantombazana akho. Ezothuka inhlambe ethuka ingane. Nawe ukhuluma umathanda wakho nawo. khona abantu Hayi yabona nawe ukhuluma mathanda. Ngithi ngifonele yami backup. Hayi kulungile. Abantu azolandela nabo. lalela mfethu. Hambile-ke thina. Cela siphakamise lezi zinto sihambeni. Lalela. Ya kulungile. Siyabonga ukuthi Papa mfayeleni ngathi seje. Ngeza lapho le yami backup. Sizobuya lezi. Ukubone lo. Sizobuya lezi zinto lezi. Uyakubona lo. usisi uphathe i-microwave omunye. Uyakubona lo kuba i-microwave. imakhise nse goodbye la Makhelwane ngena phakathi makhelwane ungalimali. yakhise nse goodbye pasapho. Ngena phakathi makhelwane, ngena phakathi. Abona ukunjani ukusiza umuntu. Nse goodbye. Ngizoyilanda lezo zinto lezo. Yes. Mtshela. Imali yami. Awona kinga lo. Khulu ukuthi ningene kulolu daba lwami le ndoda kade yayisingihlupha yangisho ukuthi leni sekuphela inyanga ezu3 ayi ingibalekela kanti azo ngendlela ebengiyithembe ngayo kodwa kungcono noma ngingawutholanga lo 2500 kodwa nazi lezi impahla uzothi mayisenayo ke madoda bese ke bona ke bese ke ngiyambuyisela impahla zakhe ngeke ngize ngidayise ngibonga kakhulu sibonga uhlelo olutshelwa lwaba nathi ndodakazi sibonga nawo Ngiyabonga kakhulu. All right. Sibonke.